Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanjalo like ivideo ebese ke uye subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubekela ke nje ama transfer news kwi-Betway Premiership sokubhekela lapha kwegama gebhula i-Orlando Pirates ke Orlando Pirates ekubika ukuthi ke ngase ke yamukele umdlali ke wayo eyamsayina yase ke futhi ke iphinde imbolekisa lapha kuyiqembu lapha ke kwi-Motsepe Foundation iBaruka FC lapha uKabelo Hositsile. Orlando Pirates ekubika ukuthi ke lo mdlali ke impela ngathi ke isiyamdinga kwazise kunama clubs amaningi ekubika ukuthi ke afuna umdlali njengamanje ke osawusizo kuzona ke ezimnyama lapha ke uRelebohile Mofokeng Orlando Pirates ekubika ukuthi ke lo mdlali ingase imdedele kwelodwa ke lamaqembu okubonakala engathi ke i-offer from lona ke lelo qembu izobe i-right lapha ke uRelebohile Mofokeng. So Orlando Pirates ibona ukuthi ke uKabelo Hositsile engaba ke mhlambe ke i-replacement yakhe ke lapha ke uRelebohile Mofokeng. Impela ke kuthiwa ke makuphela ke yona ke le season Orlando Pirates lo mdlali ke izobe ke isimamukela kulona ke lapha ke iqembu lezimnyama. Iyona update engiphethe ke njengamanje like ivideo subscribe kuyona ke i-channel mina nawe ahlangabezana kwevideo elandelayo. Nisale kahle.